Nami ngumalume ngithi nje uqhubeke nokuyiphatha kahle uyasijabulisa ngabadala. Uqhubeke nami lonke bantwana bami ngokuyiphatha kahle. Into eniyenzayo iyasijabulisa singabazali. Cela ningalahli ulayini la nibambe khona ikhona ekukhanyeni. Bese nibekezele nasesikoleni nibe abantu. Sanda ukunibona niphumelele nimele empilweni ngoba impilo asiyiphathelanga uNkulunkulu wesinye isikhathi uyasimunca singakalindeli. So msanami nami ngumalume la ethi nganawo uthi nganawo 10 cent wami nje ngiyakwamukela-ke ivule yonke. Awu Nkosi yami, ake siyifake la uthubhobhosheleni bese siwenza siyo
bese siyenza sio Qhubeke-ke mntanami nokuyiphatha kahle, usiphathe kahle singabazali, uhloniphe wonke umuntu omdala umzali kuwena. Amaningi impela ngakhuluma kuze kuse ngobuhle nje nangempatho nangenhlonipho oyiphatha ngayo kithi, uyasijabulisa kakhulu. Cela niqhubekeni nje nibe ni-happy, niyiphatheni kahle. Ngiyabingelela Nkosi yami, ngiyabingelela abazali babantwana bakhona. Igama lami nguSinenhlanhla kwaSikhosana Isibongo Ophongolo. Ophongolo athi nje basuke bangeqelelile kodwa ngizokwamukela wonke umuntu okhona nje. After lapho ngimi umphathi wohlelo, ngizomphatha nje uhlelo lwenu ngendlela e-right eqondile futhi. Uhlelo lwami ngiyabonga mawe ingane umama ke lo.
naye njengoba nibona zizinhle kangaka nje. Uyena uma engahambi yedwa lenkosi yami. Ehamba nesisonga. Awu phela kumele ngikhulumele akho umuntu ozongintroduce kamina. Ayikho nje. Siyabonga kakhulu ke manje isikhathi samanje ngizokwamukela ozokhulumela abala ekhaya kwaMthetho. Ngizocela ugogo uBelina eze ngaphambili azokhulumela abakaMthetho. Ngicela ukuthi nimculele ingoma yero ezomshusisa. Awu bamjumile ugogo akasezwa phela endleleni. Awu sifuna ukubonga okwenzekayo ngokubona kwenzeka kulekhaya lakwaMthetho namhlanje. Ngicela ngokubonga hawu bantu umama wengane ezinhle kangaka. Hayibo into nje ayive iyinhle. Sibongeke nomphakathi osisekelile. Sibongela nje ukuphumelela kwezinto kuze kube manje ngomusa nje kaNkulunkulu nabadala abasiphethe phela. Angeke sibashiye ngaphandle ngoba sinjenje ngenxa yabo. Sibonga konke lokwenzekayo ngathi ngahlala kuba kuhle. Izingane zami niqhubeke niphathe njengoba niphethe. Lezinye izingane ezisakhula esezembakweni zibonelekile. Awuyayinhle into. Mama wengane yayinhle into. Intombi engathi ungaqhubeka ubaqoqela abantwana bethu abazukulu. Baqhubeke benze lento. Mhlawumbe ngezwe lakithi ningabuya. Awu siyabonga. Sifuna ukuthi siyabonga nomphakathi osihambele siyabonga ngako konke. Kube kuhle niphathe kahle siyabonga ugogo lo. Ingoma magazine ningalali mangangiboni. Hayi ngiyathemba abazali khona abakubonayo futhi khona kubajabulisayo. Maka Nkosi yami ngifisa ngabe maka bakithi ngithi ngizobabona bephithizela la bekikiza kodwa hayi ngathi akukho abakubonayo. Kodwa ke siyabonga okukhulu kakhulu kuNompilo. Asisho ukuthi akukho yazini esingakusho kuNompilo ukuthi akaqhubeke ephathe kahle. Sifuna ukubona esememulweni. Sifuna ukuyibona sikusememulweni wakho uNompilo ngeminye iminyaka emibili emithathu ezayo. Yilokho nje singakusho Nompilo. Akho isikhe sikunika sona namhlanje asikho. Asinacho nje isikhe singasinika wena thina. So manje le ngane kinomama Nkosi yami njoba niyibona sengisho umama oyizalayo. Sizocela uma wakhe bakithi esondele ngapha. Ngizocela ukuthi ezomela la ngimele khona. Amanini manana kunalento esalayo. Angi-understand ukuthi umuntu uma ezokhuluma la engaphethe lutho. Akungiphathi kahle lokho. Kodwa umuntu ngathi engaphathi uthe esandleni bakithi. Okuyipheshana nje senakho ezofaka lana siyacela nje. Uma wakhe nje na expect ukuthi eze nepheshana lakhe lithi yena njengoba eza nje. Ngani
Sacela iqhubeke njalo iphathe kahle ngalokho ekwenzile ukuze i-president okumele indlulele kuye iPajero. Wathi mali uma ngiphethe kahle uzongithengela iPajero, uma ngithathe le Pajero indlulele endodakazini. Sanibonani. Mina ngumamkhulu ka past 2. Ngithi mina kuwe mntanami ngithi ukhule usiphathe kahle. Lesi isiqalo isaseyinde indlela okumele ukuthi uyihambe. Ziningi-ke izinto ezenzakalayo endleleni kodwa ke ufocus because igoli i-1. Thina sifuna ukuthi ngelinye ilanga uhambe uqede ufike evarsity ushade. Sanibonani babukeli, igama lami nguNtombi Eyiningi, uMashenge wakaMzizi. Siyanamukela nonke ku-MK channel yethu eku-YouTube. Namhlanje-ke sithole isimemo sila eVilla Lisa. But angihambi-ke ngedwa, ngihamba nomama osimemile. Ngizocela ukuthi azazise. Sawubona mama. Yebo, Unjani? ngiyaphila. Ngisacela ukuthi uzazise mama namhlanje. Igama lami nguHlengiwe wakaMthethwa, umama kaNompilo Mthethwa. Siyabonga mama. Njengoba namhlanje abamane isimemile, siyacela ukuzwa-ke kuwe-ke ukuthi njengoba usimemile, usimemele ini? Kwenzakalani namhlanje? Into engimemele yona la ekhaya, indodakazi uNompilo Mthethwa wala ekhaya uyakhuliswa umhlonyane wakhe namuhla. Okay ma. Siyabonga ukuthi nimenzele umhlonyana uNompilo namhlanje. Sibonga kakhulu. Akuvamile nje futhi ukuthi kwenzeke kanje. So mama, into engifuna ukuyazi kuwe namhlanje ukuthi njengoba senimenzele umhlonyana-ke uNompilo, ungangaki kahle kahle? Una 17 years. Okay, she's turning 17 this year. Yes. Okay ma. Ngoba bafikile-ke abantu mama from kuqala lo msebenzi, yini into ofuna ukuyitshena bonke abantu abakusaphothele from ekuqaleni until kuze kube namhlanje? Ngithanda ukubonga amatshitshi lawa ahambayo abe nesupport enkulu. Ngithanda ukubonga nomndeni ibe nesupport enkulu.
ngibonge futhi nakumakhelwane babe ne-support enkulu ngithi into ngiyabonga ngezandla zabo baze bangapheli amandla behlezi nje benosizo kithi nakwabanye futhi. Siyabonga ma. Then amazwi ke wokugcina mama engicela nje ukuthi uwasho especially kwi-youth esakhulayo engangayo uNompilo ukuthi iyiphi nje i-advice ongafuna nje ukuthi uba-advise ngayo. Engakusho ukuthi kulesinqumo abasithathile ngithi baqhubeke njalo bangasiyeki kule youth manje imbalwa ekhetha indlela e-right, so bengithanda ukusho ukuthi baqhubeke njalo ngendlela abayiphethe ngayo bangashintshi baqhubeke njalo ngendlela abayiphethe ngayo. Jabulisa kakhulu. Siyabonga kakhulu ma. Sengathi nje uNkulunkulu angaba nawe. Siyabonga nje futhi nathi ukuthi usimembe as i-MK channel. Sicela nje ukuthi uqhubeke nawe usikhulisele uNompilo. Siyabonga kakhulu ma. Hayi ngiyabonga. Sanibonani babukeli. Ngabe senizasizileke ekuqaleni. Ngicela nje ukuthi-ke ngazise laba abantu engihamba nabo namhlanje. Mama ngicela ukuthi uzazise namhlanje ukuthi ubani igama lakho nokuthi sikuphi indawo. Okay, igama lami ngibusisiwe ngwakwaHlongwa ingane kwaMagubane. Lapha engikhona ngiseVilalisa extension 3. Okay ma. Igama le branch lakho mama ibizwa ini? Izintombi zeHubeleni. Okay ma. Cela nje ukwazi ke mama ukuthi njengoba sazi ke siphethe inyanga yabantu besifazane. Iyiphi nje into ofuna ukuyisho kubo bonke abantu besifazane njengoba siphethe inyanga yabo namhlanje? Ufisa ukuthi abantu besifazane bayiphathe kahle bayihloniphe sigqugquzele abantwana bethu ukuziphatha kahle sibe nenyalo ezinhle kubantwana bethu sibafundise indlela enhle eyimpumelelo. Siyabonga kakhulu ma. Futhi okunye esithanda futhi nokukubonga ke ukuthi usikhulisela abantwana ngendlela eyiyo ngoba siyabona nje ukuthi benza kahle kakhulu. Sicela ukuthi lokho okwenzayo ungagcini namhlanje uqhubeke futhi ukwenze. Siyabonga kakhulu ma. Siyabonga. Hello sisi kunjani? Kunjani? Ngikhona. Sicela nje ukuthi uzazise kubabukele emakhaya ukuthi wena igama lakho ubani ungwakabani. Sanibonani babukele emakhaya igama lami nguNompilo waMthetho. Nompilo, Yeah. namhlanje ngizokuthiwa bakwenzela umhlonyane. Yebo, Kahle kahle which means kahle kahle usinaye wanamhlanje nguwe. yebo mina. Okay. Nompilo ngoba bakwenzela umhlonyane uyazi ukuthi why bakwenzela umhlonyane? Yebo ngiyazi. Why bakwenzela umhlonyane? Ukungikhulisa nokungithombisa ngokomthetho. Okay sis. Then sizwile ukuthi una 17. So engifuna ukwazi kuwe ukuthi uqale nini ukuhamba eintombi? Uqale ngina 15. Okay. Then mawusithi uqalile ke. Yini izinto nje oyifundile nento yenza ukuthi uhlale uqhubeke ube yitshitshi? Umculo mina umculo benguthanda kakhulu. So mina umuntu ongakwazi ukucula. Ngithe ngifika laphayana ngaqala ke ngacula ngabona ukuthi hayi into lena manje segazini ngiyithanda Kakhulu. Yeah. Okay. Then ke imfundiso or iyalo ke then iziphi nje ongafisa ukuyishare nabantu be-age yakho? Ukuthi cela bayiphathe kahle babale umntombi ngachaza ngithi intombi akusiko ukuvala igqe kuphela kodwa ukuyiphatha kahle nanokungahambi nabafana emakhoneni nje ukuyiphatha kuhle nokuhlonipha. Okay sis. Njengoba lo msebenzi usuphelile namhlanje, ikuphi ke ofisa nje ukusho kubabukeli noma kuwo wonke abantu abaqhasile? Ngithanda uqale ngibonga abazali bami, ngibonga ugogo kakhulu. Okay. Ngibonge nabamxhasile. Okay. Ngibonge nabangani bami engigqugquzeleni nakungisizeni ukuthi bangikhaphele njengoba ngenza umcimbi. Ngibonge nje nomama ongihlolayo ngoba ziningi yalesithola kuyo ezisakhayo thina siyintombi. Ngiyabonga kakhulu ke sisi. Ngicela nje ukuthi uqhubeke uziphathe kahle. Wazi ukuthi wena uyimbali yezwe. Umuhle futhi siyabonga kakhulu nokusimema. Yebo. Siyabonga.